Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Lo oguqe la uMashazwa waMbotho eHarding ensindisweni ithempeli. Phansi komshumayeli uDlamini. Ngiyasaba nokuguqa kulombhobho. Kodwa ngizibuzile ukuthi koze kube nini ngoba uNkulunkulu uthi ziseshe wena ngiguqeke ukuzozibongela ukuthola lo Khisimusi esawuphiwa inyanga ezulu ngamhla inyanga ezulu ishintsha lesi sikhumbuzo isenza uKhisimusi sasisevula amasango emthwalweni Yathi akusukuma abantu abazi indaba zikababamkhulu. Kodwa nongazange ambone ubabamkhulu wazizwa ngogogo wakhe. Nami ke ngisukumela ukusika kwelincane ngoba nami ubabamkhulu angimbonanga. Kodwa ngizwile ngelinye ilanga emzini waseKuphakameni Inkosi iLanga ikhuluma ngokuhamba kwababamkhulu ephuma entabazwe. Ithi wasishiya sinomfowethu isho ubaba inyanga izulu. Noma bethu uthi sasibancane sifunda isikole. Uthi saxoshwa eplazini ngoba ubaba esengasekho yena wayecela indawo eplazini. Uthi sahamba noma sawukhosela ngothayela emgwaqweni. Uthi babephuma oma basishiye bayosebenzela ushele nozukwa emaplazini benzela ukuthi sithole impuphu. Wathi ngiyanibona nina lobuNazaretha senikwenza ukuthanda kwenu. Anikwazi ukuthi kwakhiwa kanjani. Uthi oma bayenza lento besebenzela oshele nozukwa besithengela amaphasela empuphu baze bakhathala amaNazaretha. Uthi basicela bathi sicela ukuhamba nani siye emakhaya so sobuya nani mase kubuye ubaba wenu uthi sathi thina nomfowethu angazi ke wena ongena endabeni zangaphakathi ngoba ubaba wayethi thina nomfowethu esho inyanga ezulu owayengahlukani nayo ehlele embiza ethi uphi ubaba omncane uthi nangempela behluleka ukusishiya bahlala uthi bathi mase behleli uthi kwaze kwabuya ubaba ubaba mkhulu esebalande obabeka emzini wasekuphakameni kodwa amaNazaretha kungisukumisa kakhulu ukubonga unyazi lwezulu uNkulunkulu wesihlanu ubhombela esebuya esiqwini sesihlanu baba nyazi lwezulu uNkulunkulu owangibuyisela umntanami emajukujukwini nangu kade ekhuluma la uNkosi uMbotho ngiwumomncane wakhe 15 January phezu kwentaba umhlangano owasho ezintabeni zasendaba zimnandi wathi ngo-15 January ngobe nginawe phezu kwentaba umhlangano kwenzeka njengoba wayeshilo lo mntwana waNazaretha akwenele makubonga yena yedwa ngoba thina abazali sikhona nathi funa unyazi lezulu lusizwe sibonga phambi kwalo ngoba lasenzela indaba enkulu umntwana wayinqunyela ukufa kodwa unyazi lezulu lomtatulula emgodini akusewuye umthetheleli lo akuseyuyena lo asimazi la evela khona kodwa ngidabukela isizwe sakwaMbotho esingayiboni lento enkulu enziwa unyazi ngizobonga yona amaNazaretha ngishilo ngathi mangaze ngife ngingazange ngikhulume ngento esayenzela unyazi koba lihlazo ngoba njengoba esho nomntwana ethu wazibona ehlehluku esitolo ehluku ngakithi eHarding la sakhe khona esikhulu sakwaMbotho lo mzi othi kwaphuma kuwamakhehla amabili kula ngangakhe khona ubaba lo owayephuma nobaba omncane ngoba uthi walibona leli khehle elinye e, elimnyama e, elinamazinyo amhlophe uthi ngabuza kumkhulu lo mncane uthi mkhulu ubani lo ubaba ohamba naye ngoba yena wazalwa ubaba sengasekho uthi ubaba ozala uyihlo lo MaNazaretha hayi uShemba ngazi ngambonga sithini. Siyazidinga ezokumbonga. Ngoba lo mntwana thina sasesidelile. Noma sasingazi ukuthi uzobuya noma akazubuya. Kodwa unyazi lezulu lenza izimangaliso. layibhala incwadi yasezulwini efanele iyofunda ezweni lakaMbotho. Nakacebisa la wayembona emekhona egqokile ingubo yegolide. Abantu bakwaMbotho abakaboni. Siyacela baba ukuthi uNkulunkulu akakakunyathelise ezweni lakithi kaMbotho. Ngoba abakaboni kahle kodwa bobona ngalelo langa. Ngoba lo mntana uthi ngathi mase ngikhulumela la namakhehla athi gijima Unyazi lukulindile kwacebisa. Kwacebisa kula kuyindlela ejikayo yakhona ekhaya. Uthi wafika emile egqokile ingubo yegolide emsayinisa amaphepha. Uthi wathi mesuka kubaba ehlukana naye wawufika ekhaya esangweni elingenhla ngoba amasango mabili. Uthi wafika khona umhlambululo umhlamvu osowahamba emhlabeni. Uthi wathi Sowufikile mzukulu uthi ngathi yebo mkhulu sengifikile wathi hamba endlini yakufuna uNdlunkulu. MaNazaretha uNkulunkulu akasiphe ukukholwa. Asiphe uthando lokuthanda uShembe. Lo mntwana umsebenzi wenyanga izulu. Ngesikhathi uNdlunkulu ehambela wabantwana unumber 8 lo mntwana. Wanquma izinqumo zokuthi makuhamba lo mntana wakhe okugcina ukuthi uNkulunkulu ahlale okhalweni lakhe angaphinde amthole umntwana. Kodwa wathi meguqa phambi kwababa inyanga izulu yayingekho ngesikhathi esho njalo. Kodwa ngoba umabona kude yabona. Yambuza yathi indlunkulu wena wathini mhla kuhamba umntanakho okugcina? Wathi baba ngisakhumbula ukuthi ngathini. Uthi wathi wena ucela amadlozi akini nawo kwaMbotho. Ahlale ekhalweni lakho ungaphinde umthole umntwana. Ngoba abantu abakho bayahamba. Wathi baba ngiyakhumbula. Wathi thina boshembe ke wathi sesiyaqaqa. Siqaqa lawo mafindo owabophile. Wathi sikhuluma nabasezulwini uthi wayebheka phansi abheke phezulu ahlukanise izandla azihlanganise eqaqa lamafindo wathi namhlanje thina boshembe sokunika umntwana ongeke asafa nasi sigixela sensizwa niyasibona eyakhulela emzini wasegospel ekwathi mase kufika lesi sikhathi soba naye ahamba alandela abafowabo nodadewabo samthatha samletha kubaba inyanga ezulu yayisembeka la yayikhona yathi akasiwe emtshebheni ekliniki mesiwe emtshebheni ekliniki sekubuywa kwathiwa hayi baba akasakwazi nokubamba ibhodlela yathi inyanga ezulu ngithe ngokunika umntwana ongeke asafa wathi hambani niye ekhaya nitshena unkosi lo mntana amfake ibhengele wathi niyalazi ibhengele sathi baba wathi angisho leli elithengwe esitolo ngisho ibhengele sathi baba wathi ngoba uncinzwa abafowabo nodadewabo sebefuna ukumthatha manje mase mfakile ibhengele ningavele ngingele kumvangela undlangisa nimcela ukuthi ngicela ngigcinele lo mntwana esho unkosikazi wakhe owuMantuli amthathe aye naye egospel wamqamba igama wathi umakhula kancane wathi kuyadliwa ekuphakameni bethi noma embuza athi uyaphila umakhula kancane wayethi ke semncane aphathe ithina nenduku encane ihambe lishaya lelithina ethi we makhola kancane we londliwa lashoni la Yathi inyanga yezulu makhula kancane. Siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhulisele yena umakhula kancane lo. Amsithe ezitheni zakhe zingamboni. Sibonga baba nyazi lezulu uNkulunkulu. Nkosi busiseni kuzwile. Amen.